Sanibonani bangani, igama lami nginguMam'G. Ngizonixoxela indaba emnandi, ngiyathemba ukuthi nizoyithokozela. Igama le ndaba engizoyixoxa ithi, uphi uZinzi? Uyephi uZinzi? Ngabe ulahlekile? Kungabe uvakashile? Uyephi uZinzi? UZinzi uhlangana neselesele, uyalibingelela, sawubona selesele, igama lami nginguZinzi ngizokha amanzi, izisebenzi zami zifuna ukuphuza amanzi, kuyashisa zomile. Ziyabuzana, uphi manje uZinzi? Uphi uZinzi? Uphi uZinzi? Animbonanga uZinzi? Uphi uZinzi? UZinzi uhlangana nonwabu, ubeka phansi ibhakede lamanzi, ubingelela unwabu. Sawubona nwabu, igama lami nginguZinzi, ngizokukha amanzi, izisebenzi zami zifuna ukuphuza amanzi, kuyashisa kakhulu zomile. Izisebenzi zomile zenza umsebenzi onzima, kuyashisa, uZinzi akasabuyi yini? Uphi uZinzi? Ziyabuza, uZinzi uphi? UZinzi uhlangana nesigcikilisha, ubeka phansi ibhakede, ulala phansi uyaphumula ngaphansi komthunzi. Sawubona sigcikilisha, igama lami nginguZinzi, bengizokukha amanzi, izisebenzi zami zifuna ukuphuza amanzi, zomile kushisa kakhulu. Izisebenzi zimile zomile kakhulu zidiniwe ziyabuzana, uphi uZinzi? Safa ukoma, sinxaniwe uZinzi akasabuyi namanzi. Maye, waze wafika uZinzi, ufika namanzi, uyazibona izisebenzi zidiniwe, uyabalisa. Shu, bekushisa kube umsebenzi onzima lona. Awu Zinzi, hhayi bo, maye Zinzi, kuyiqiniso. Yaphela-ke indaba yethu. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele bangani bami, ngiyabonga. Indaba kaZinzi ishicilelwe abalobi abaloba izincwadi zokuzijabulisa babafundi bebanga lesibili. Siyabonga.